Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ukhathazekile umndeni omfanyana oneminyaka engu-8 oshayiswe imoto maqede yamhudula waze waphuma amathumbu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi alanibona khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Ufuna izipendulo umama wengane yomfana eneminyaka engu-8 eshayiswe imoto beshayelwa yibhungu bekuthiwa belidle ampondwana lihamba ngemoto kanina othisha wendawo esigamekweni esenze kwa-Q eMlazi. Ngokuthola kweselwazi la ngomgqibelo kube ukuthi uMthokozi Shinga oshayise imoto maqede yamhudula waze waphuma amathumbu ngaphandle. Umshayeli kuthiwa ubengabone lokhu eqhubeke njalo nokuhamba nemoto begcwele amantombazane futhi umsindo usholo uphezulu. Kuthiwa kuyimanje ke umsolwa ogcwele amathafa ngendlela ke umgilwa alimale ngakhona. Kuthiwa ke eshiya amalungu omphakathi emangele ngendlela emangalisayo futhi ke bafuna nezimpendulo. Ozibonele kulesi sigame ongathandanga ukudalula igama uthe namanje akayikholwa into ayibone ngamehlo akho. Ngafunga ukuthi uyaphupha. Ingane ke beyizimele eceleni komgwaqo lo mfana waqhamuka eshayela imoto edake wahamba namantombazane egcwele imoto. Umshayisi wamhudula ibanga kwaze kwaphuma amathumbu ngaphandle. Kuchaza yena lo ozibonela. Unina kamufu noNhlanhla Shinga uthe namanje usathuthumele kakhulu ecabanga ngendlela umntanakhe abulawe ngakhona ekubeni ubeme eceleni komgwaqo. Uma echaza ukuthi ubesekhaya ngesikhathi ethola ucingo obelimazisa ukuthi umntanakhe useshayiswe imoto maqede yamhudula waze waphuma amathumbu. Uthi uzamile ukukhuluma nonina kaMsolo kodwa ke wabesethi uzosiphatha zonke izindleko zomngcwabo. Ngokuhamba kwesikhathi ubeseshintsha esho khona ukuthi ayikho into azoyenza. Uthi umangele kakhulu njengoba isidumbu somfana wakhe sisaduve khona emakhazeni. Uthi lesigameko asimphathanga kahle neze neze. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala usiqinisekisile isigameko sokuthi ukhona ngempela umfanyana olinganisele eminyakeni engu-8 ubudala ukutholakala ukuthi limale kanzima eshayiswa imoto bese shona ngaso leso sikhathi. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.